Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele emakhaya TV okhulumayo Sithembiso Sabelo wangobese umshana wala ekhaya umshana wala emakhaya waphansi le enquthu umzukulu umshaya la ekhaya ikhaya lethu sonke ikhaya lakho nawe obukayo uzojoyine leli khaya kuba umndeni onethezekile thinta phela usubscribe ne-notification button ukuthi ngaso sonke isikhathi masiphosta sikhuluma kune-family meeting sihlezi kwagogo sidingida indaba ezenzakala ekhaya uzokwazi nawe ukuthi namhlanje siphetheni sizokhuluma ngani and kungani sikhuluma ngakho kulokho kusiza ngani na okuye kuhlula amadoda ake kuyabiwa zonke indaba mayikhulunywa kwagogo kuboniswana yonke imindeni mayikwazi ukuhlala phansi iphume nesixazululo sokuthi ingaphuma kanjani kule yonke ngebhekana nayo lokho kunganciphisa abantu abayibulalayo kunganciphisa abantu abakhomitha icrime yokubulala abantu noma yokuhlasela abanye abantu kunganciphisa lokho kubizwa ngokuthiwa ama-gender based violence uthola abafowethu sebeboshiwe beboshela ukuthi intombi yakhe ibimjolela engabe uyiyekile kuba uhlalile phansi besisombonisa ukuthi cha bafo ikujolela nje kushuthi ayikaze kuthande wena khuluma nenhliziyo yakho uxolisa inhliziyo yakho ukuthi cha uthandane nomuntu orong ngesikhathi esirong uyomthola nawe ukuthandayo into emnandi ke la emjolweni ukuthi ngesikhathi wena bekulokhuzana bekujolela lo mjita abajola naye bayamjolela kanti wena ngesikhathi lo munye umjita ebhizi nentombi yakho nawe ulondi nentombi yalo yamjita ilondi mhlawumbe iyona soulmate yakho kodwa wena usukhetha ukuthi ubabulale bobabili ade sikhona isixazululo esilula bafethu ngeke ushintshe inhliziyo yomuntu kuye kuthiwa inhliziyo idle kuthandayo wena kufanele ukwamukela ukuthi mangasakusiyo lokho okuthandwa inhliziyo yamukela egcineni bakhona nabo okuthanda ingakho kunamhlanje nje kukhona umndeni ozodla ichicken kukhona ozodla ibeef kukhona ozodla ipork kukhona ozodla inyama yemvu ekugcineni konke lokudla sikudla ngobani na sithanda khona ngaleso sikhathi okugcineni ukuthi iklabishi alidliwa akusho sekufanele iklabishi lihambe liqhuma la likhona kucasuka wonke amakabishi ebole ngoba nakho abona ngathi awanakiwe ngalelo langa kufanele nje uaccept ukuthi inhliziyo yomuntu idle kuthandayo ukwazi nawe ukuthi ungathathi izinqumo ezibhedayo bafethu ngicela ukuthi niqhubeke njalo ke nijoyine u-EasyBet EasyBet is the best ngokuthi nijoyine nifake i-promo code ethi stay 50 khona nizothola izindaba ezinhle akumakhona alahlile ngoba kuyi-international break angazi amakhona nje ubusaphu alahlile kuyawineka mina nje sengiwabambile amakhona kule international break nawe ungawabamba ngo-EasyBet ufaka ilink le ngizoyifaka ngaphansi kwi-description ufaka i-promo code ethi stay 50 bese uyitholela indathana ke i-50 voucher izumbulu ka-50 uyitholela 15% cashback uyitholela 150 bonus mo recharger okokuqala bese uyitholela ama-spins awu-25 bafethu EasyBet unendathana kulula ukuthi uwine ngo-EasyBet kunzima ukuthi udliwe ngo-EasyBet EasyBet is the best bafethu namhlanje nginiphathele ubafo osibhalele naye njengabanye abahleze sibhalela bese WhatsApp besifonela naye uthe uzobika inkinga yakhe engithe mangiyibuka ngizwa kancane ngazizwa ngijabula ukuthi ishowe kanje yayikhandelwa izinto ezikanje ngoba ngibuka umngozi bayo ngibuka isiphetho sayo ukuthi singaholela ekutheni ngakhumbula ukuthi ngihlezi ngisho ngithi akusizona zonke izinkinga ezenza ukuthi fanele uvuke uyobulala kodwa ezinye inkinga zisho ukuthi khuluma ezinye inkinga zisho ukuthi thatha izinqumo ezi-right bese uyaphuma enkingeni bafethu ngicela ukunenithulela ubhuti ezonixoxela la ekhaya ukuthi ungitsheleni singaphandle usezokusho la endlini bafo ngikubingelele ngiphinde ngomukele emakhaya TV ngiyaphila bhuti wami ngiyaphila ukhuluma kahle mfethu ukhuluma kahle ngine story nami mfethu ngithe mangihleli ngibuka la bafethu abanye behlezi bebhalile bekhuluma mfethu ngabuka ukuthi yazi mhlawumbe nami ukukhuluma nokuthi lokho ngiyivalele ngaphakathi endlini nokuqumbelana ngaphakathi mhlawumbe ngagcine kungisizile khona ongathi mayibuka agcine senginika into noma nginika advice engakwazi ukuthi isize noma nami ngikwazi ukuthi ngiyisave yabo inkingeni yami nabhuti yabo ngithe ngisasesikoleni nginothando oluningi yabo ngithe ngisasesikoleni kwakhona usisi ebekade sizama esikoleni yabo sazama nje impela ngoba saqala from ka7 sayisaphuma nje kumatibulation sobabili so saqhuba nje ku right yonke into mfethu sibambisene ku right kodwa ngezimo zempilo sathi sesiqede kumatibulation
angikwazanga mina ukuthi ngiye evarsity yena uhamba wayevarsity mina ngeza ngapha eThekwini ngazofuna ngosami kuwamatoho naye wahamba wayofunda la befunda khona and then nami ngaqhubeka and then i-distance ahlukanisa kanjalo yabo. So mangifika la ngafike ngathola umuntu ngaphinde ngazama naye kwa right uyabo inhliziyo yami isakhona lapha yamfethu ngilokhu ngihlezi ngizama ukufona icingo ngasangeni ngiyabheka kwangayena umuntu othanda ama social network kakhulu yabo. So ngingasatholi nami ngaze ngagcina ngalahla ithawula yabo ngathola umuntu kwa right ngiyasebenza sinabo abantwana abawu2 abafana aba right nje bethu ababili yabo sihlalisene nje bethu yonke into right ku right mfethu kuyaqhubeka impilo iyaphusheka ngiyazameka yabo. Inkingi yonakale la mangithi ngiyahamba ngiyakwamanye amamola khona la eThekwini mangithi hayibo ngiyithela kuyena lo muntu engangithandana naye esikoleni yabo. Hayi kwawuxoxa ke lokho kumnandi saxoxa sibuyisa izinto zakudala yabo saxoxa kwa right yonke into ya right. Hayi ngempela shintshana ngeenamba ahambe nami ngihambe ngendlini uyabona ke inhliziyo ke masifuna into yayo ngeke uyiphikise yabo. So silokhu sinakho futhi lokhu sibonana yabo siyabonana ngamtshela futhi ukuthi nginezingane ezimbili naye ukwasho ukuthi usisi waba nenhlanhla kusisi futhi wazi wathola nomendo la khona ngoba uthandana nje nomuntu nje impela unamabhizinisi umuntu oright yabo uyaphila nje usisi yabo. Impilo akayincengi uyayiphila impilo mfethu yabo uyayiphila nje impilo akayincengi. Kuqhubeke mfethu silokhu sibonana siyabhuka yabo size kuze kubuyele emumva amanzi la kama khona aphinda ame futhi. Hayi saphinde saqhubeka mfethu salokhu sibonana manje yazi inkinga yami nabhuti kuphi ila khona lento siqala kakhulu sithi singishayisa ngovalo oluningi la usisi khona esefuna ukuthi sibe kubudlelwano obuphilayo ke manje uyabo sibe kubudlelwano obungafihlakali uyabo. So sesibabantu nje abajulayo abathandana nje abaqhuba impilo bobabili ke manje. So mangibuza ukuthi into enjalo ezokwenza kanjani utheni uwilling ukuthi mfethu amiyeke lo muntu anaye ngoba akanalo uthando olunganko ngalola nalo for mina uyabo. Nami ngiyamthanda mfethu ngiyangiqamba amanga yabo uthando lakudala mfethu luyingozi nami kukhona lokho ngiyamthanda impela mfethu yabo ngiyangiqamba amanga. And futhi usisi useqalile mfethu iprocess yokuthi uyadivorce ngoba useyiqalile neprocess yokuthi uyadivorce manje iwari yami isiyi1 angazi noma uzokwazi ukuthi ngiphile nezingane zami sibe sisonke naye because nginezingane ezimbili futhi engingafisa ukuthi ngayishiya lapha ya noma kanjani because nalo sisokhona okwamanje naye besabhekwe yimini izingane zabhekwe yimini school fees yonke into isabhekwe yimini yabo. So angifuni uvedane ngithathe izinqumo engibona ukuthi zizonginikeza umngozi kusasa because yabo manje siyangithusa sengiyibona isiyenza ngempela lento ngoba manje lo enginayo lapha endlini angikamtsheli yabo nezingane zami involve and futhi lo muntu untombazane lo akashade naye ngiyabazi umngozi bakhe mfethu yabo ngiyabazi umngozi bakhe yabo. So ngiyabazi umngozi bakhe mfethu. So bafo i-ex yakho kahle le i-ex yami mfethu angeke ngisho ukuthi i-ex ngoba hlukananga kwaba i-distance nje kodwa i-ex yami mfethu seniyadibana umlilo uyaqala phansi umlilo wequbula uvutha nje impela amalangabi kakhulu. Wena unomuntu adusa umzalisile izingane nezingane ezimbili uhlala naye kondliwa uwe nezingane ezisupporta ukahlahle uyi-breadwinner. Kodwa uyakuveza ukuthi nawe uyamthanda u-ex wakho okudlula lo muntu ohlala naye manje. Mfethu ngiyamthanda mfethu uyabona mfethu ngiyamthanda mfethu ngiyamthanda mfethu. But inkinga yakho uthi unezingane. Inkinga yami nginezingane nawukuthi yabo masixoxa ngoba yena akanayo ingane kokuqala u-ex akanayo ingane yabo. So ukukhuluma kwethu ngiyabona ukuthi yilo muntu lo osabambelele kulolu thando lethu sobabili sisakhula singakabi nayo ingane sobabili. So ngisaba ukuthi
iy'ngane zami izoba yini mangase kuthiwa ngempela ngithi ngiyangena ngapha. And futhi nokuthi-ke phela ngoba manje bese umfazi womuntu, umyeni wakhe ngoba mfethu ngiyamazi unamandla futhi yabo, ngiyazazi ney'ndlela, unomngozi futhi yabo. So uzokwenza njani? Uzobukelela izinto kanjalo zenzeke yabo, because ngokwasisi ngokwakhe yena akana-stress. Singaphuma manje singene emzini orathi sihlale because babenayo imizi. So yena ulindele ukuthi imali azoyithola lapha kwi-divorce sikwazi ukuthi siqalele kabusha, sakhele from lezo zinto, siqhubekele phambili. Iy'ngane zami zizoba yini kuyona yonke le process? Ngoba even ngisho sixoxa ngithi uma ngimtshela ukuthi nginey'ngane ngibona ukuthi ngathi akayizwa leyo y'ngane, ufocuse kakhulu kumina yabo, ufocuse kumina. Bafo, mina ngifuna nami ukufocusa kuwe ngoba uwo phambi kwami ngeke ngimkhulumele. Wona bafo, nami ngiyakubona ukuthi usuthengekile, isitori sakhe ususithengile futhi nawe usungakuye. Okay, but uney'ngane. Ngeke ngisho ukuthi inkinga iy'ngane ayisiyona, inkinga ziyisibusiso. Uney'ngane osabayo ukuyishiya. Ngezathu ukuthi nawe uyakubona ukuthi ngeke ihlale kamnandi uma senihlala naye. And yena ufuna ukuthi niqale impilo yenu, phekwe imali yendoda yakhe le afuna ukuyidivorce bese ethole behlukanise bese niphila phekwa leyo mpilo. Umbuzo wami uzoba wodwa nje bafo. Wena naye njengoba ngicathi ususesimeni la yokuthi impilo usuyayazi, uyalibona naye kusasa. Yeka iy'ngane zakho, yeka lo muntu osunaye, yeka umyeni wakhe, nina nobabili. Mfethu ngiyamthanda loya muntu mfethu. Ukuthi le situation okuyo bafo, uthando nalo libeke eceleni, cela sisebenzise umqondo ngoba nendoda yakhe iyamthanda. Kodwa okwazile uyakwazi nje manje ufuna ukuyidivorce for wena. Number 2, mina ngokubona kwami bafo kule relationship yenu uyohlezi ungaphansi ngoba njengamanje already uyo in charge, uye othatha isinqumo sokushiyana abantu benu. Kunjalo. Okuthi wena usuyasilandela vele. Kunjalo. Uye futhi ungathatha isinqumo sokuthi mase nithandana hlukanani. Okuthi wena ungasala ungenalutho. Ngoba let's say kulama business omuntu wakhe amabili awakhe. Uzothi wena yeke ukusebenza sekunama business lekhaya, ninake lama business. Nihlala sethi akasakufuni. Angeke yena usala ungenalutho ngoba mhlawumbe niyobe ningashadile ethi bye bye sakufuni. Awusasebenzi, awusenayo indawo ubuyele emuva. Lokho nje kuseyisiqalo okufanele nawe bafo usibuke ngokomqondo hayi ngokothando ukuthi lolu thando luvele selinama dangers akhona if umuntu ekwazi ukuthatha izinqumo emshadweni. Wesiphathi lo muntu wangena emshadweni, wahlala emshadweni nomuntu angamthandi. Yebo ungasho ukuthi uhlezi ngoba uthanda mina, uyibona ukuthi unswempu. Egcineni kuhlezi kukhona umunye umuntu angamthanda ngelinye ilanga okudlula wena. Bese ngibuyela kule issue le yezingane zakho. Bangathi ushiye izingane zakho bafo ngenxa yomunye umuntu. Ngicathi kuba isinqumo oyoyisola impilo yakho yonke. Ngisho ngathiwa bekufanele uyishiye ngoba ethi yena woza nazo ngiyithanda. Nalokho mina bengeke ngikuvumele ukuthi ukwenze. Ngoba egcineni uyihlukanisa noma wazo oyizalayo. Ngenxa ukuthi wena ukrubhani inkanuko yakho. 2, lento inomngozi nawe ubonayo uyasho wena uthi lo muntu athandana naye udangerous. Uma ukuba lo dangerous bugcina bufika kuwe bese sithi uyakubulala. Izingane zakho zosala zingenababa. Bengafisa bafa ngazi ukuthi ekhaya bazongizwa kanjani, angazi ukuthi umbukelo obukelayo uzoyibuka kanjani. Kodwa mina bengafisa ukuthi uthando liyeke mase kunje. Yabo? Ngoba already useli-affectile uthando lakho nalo muntu lo onayo njengamanje. Ukuthi yabona nabhuti wami inhliziyo. Yabo inhliziyo masifuna into eyifunayo. Yabo ngoba ngize ngibhalele wena. Nami bese ngibona ukuthi mfethu angisazi ngempela ngoba into ngiyamthanda no-ex. Into engicabangela kakhulu kuyona yonke lento angeke ngiqamba manga izingane zami ngiyayithanda futhi. Lokho angingabazi.
uyabo iy'ngane zami ngiyayithanda. U-X la ufike nani, ufike naleya nhlansi yothando. Angani noma mhlawumbe ngizothi inhlansi yothando ilethwa ukuthi mhlawumbe kukhona kuphethe esandleni, uyabo angeke ngazi, uyabo noma ngoba ushilo ngawuthi mhlawumbe inkanuko yokuthi nathi sahlukaniswa i-distance. Kodwa manje ngithi mangihleli ngoba sekwenzeka ngoba yena seqalile cause kunokwenzeka ngoba umyeni wakhe umuntu obhizi, umuntu ophumayo kwamanye ama-province, umuntu ohlezi ebhizi ongamtholi. So kwesinye isikhathi kunokwenza ukuthi ngithi ngiyamuphelezela ukuthi uyobona abameli bakhe, ngifike lapha ngime ngaphandle ngilinde emotweni akhulume namameli abuye sengikhombisa ngitshela ukuthi kwenzeka u-1 2 3. Sengiyibona mina lento ukuthi siyenzeka manje uyabo. And mina lisakhona uvalo lokuthi mangifika endlini la esihlala khona nezingane nomuntu engizama naye manje angayithi vumi mina leyo, uyabo angayixoxi. But uvale senginalo ukuthi what if ngampela umyeni wakhe uyathola, cause nami sengiyifake ezicathulweni zomyeni wakhe ukuthi ngingenza njani mase kufika isimini esikanjalo la seqala then sengiqala ke sengena amanzi emadolweni ukuthi hayibo ngathi phela sengakwazi ukuthi ngikhulume nabanye abantu manje. Mhlanhla leyo mangithi ngihleli ngiyabuka lapha ngabona ke abanye abantu bekhuluma ngezinto ezicishe zibe simile, abantu beveza izinto zabo. Ngase ngathi nama ngikubhaleleke mfethu mhlawumbe ke kukhona umlalelo ongathi mayihleli lapha ekhaya unganginikeza i-advice engathi ngangconywana, cause ngampela manje ey'nganeni zami mfethu hayi. And ngiyazi ukuthi ngeke zibe right indlela okwenzeka ngayo, cause ekugcineni phela umuntu othandana nawe uyakwazi ukubona ukuthi la iy'ngane zami izoba right, la iy'ngane zami izoba kanjani, uyabo. Cela ukubuza la uma ngathiwa nazi iy'ngane zakho nangiyena ungakhetha la? Bethu iy'ngane zami ngiyayithanda bhuti wami. Ngicathi akusafanele uphinde ucabange ngenye indlela. Angivamisile bafu ukuthi abantu abahlala kule sturo noma engiba nabo kule show ngibajaji, kodwa bafu ngiyakujaja. Uma uzoqala ucabanga ukushiya iy'ngane zakho, angazi mhlawumbe la uyakhona kuseJerusalem ama-greener pastures koba ngcono, kodwa ekugcineni njengomuntu wesilisa umuntu wesilisa ngithi mina okwazi ukuthi uyindoda uney'ngane ujabule iy'ngane zakho ingajabule. 1, akwazi ukuthi wena ukhona uphila la emhlabeni iy'ngane esikoleni mayiqhoshelana zithi ubaba izolo ungithengela isithuthuthu, ezakhe iy'ngane y'thule zingaphawuli kulowo conversation ngoba ubaba wakhetha ukushiya ohlala nemunye umama. Ingane ezinye mazithi ubaba mayebuya emsebenzini izolo wenza ukuthi ezakhe ingane y'thule ukhona ushonile ngenxa yokuthi owazi ubaba uphile enye impilo nomunye umuntu. Ingane ayikwazi ukuthi mayihlangabeza ubaba mayebuya esikoleni. Leyo nto leyo ayibafo angiyiphasisi ngoba egcineni vele uzobe absent father. Lo muntu mayekwenza ukuthi ube busy ngalendlela ukuthi uzothi mawusaqala uzolokhu uyifonela ingane zakho uyibheka, kodwa kohamba khambe kuphele lokho. And oqala ushilo ukuthi la enirenta khona uwo wenza yonke into. Uzokwazi ukuthi uthathe imali oyikhande kulo babudlelwane uyosupporta ngayo iy'ngane zakho. Hey, cha bafo ngithi mina buka isibindi somuntu wesifazane oyifaka kuye ukuthi uyakwazi ukuthi ashiye umuntu wakhe, amenze umuntu, amthengele iy'moto, amfake emabhizinisini, amphilise impilo emnandi, akhethe ukuthi amdivorce khona ezozuza ezuzela ukuthi nina niphile kamnandi. Ikahle lento ezakalayo yini irobhari. Ibuke lento ukuthi wena uyifaka esimeni sobugebengu sothando. Niyagebenga manje, nigebenga leyo yamjito wesigwili ukuze nibenefithe nini. Ekugcineni wena ngeke ukwazi ukugebenga la uyobhenefithisa iy'ngane zakho ngoba isigebengu sihlezi siqaphile ukuthi singabanjwa inkunzi. Hayi qiniso lelo. Angisho ukuthi ngithini kodwa bafuna ababukeli bengabuka, kodwa bese ngikubuka ngeso ingithinta indaba yakho ngoba iney'ngane. Ukube wena uthi mina nginentombi ngeshiya intombi yami ngenxa ye-X, bengizothi hayi bafo mina ngazi vele abantu bahlezi behlukana. Kunamhlanje khona abantu abahlukanayo, kunamhlanje khona abantu abaqomanayo, lento ihlezi yenzeka. Kodwa leyakhe isiney'ngane bafo ey'mbili. Naye lo muntu wesifazane mina okuzalela iy'ngane ey'mbili engingasho ukuthi nawe ngesikhathi lokho ekuzalela iy'ngane ey'mbili ukhulisa ingane akusiyinto elula, ukukhulelwa ingane akusiyinto elula. Lo muntu engasho ukuthi nawe mhlambe uno-10 years ombambezele wona ngabe wenza izinto ngezinye indlela. Naye kwakukhona abantu abamthandayo ngabe sebamshada wena wombambezela, kodwa wena mase kubuya isithandwa sakho usubona ngcono umlaqaza wesiphathi umlaqaza ney'ngane.
bafo la emakhaya sithini-ke ngokuxoxela nje. La ekhaya sithi abantu abaphilisane kahle. La ekhaya sithi abantu abangazondani. La ekhaya sithi umndeni awuqhubeke uphile ngokuthula. Kodwa kungiphatha kabi ukuthi ngibuka mina umndeni ubhidlizeka. Ngasaphila ngokuthula. Yabo kube nilo bafo enifuna ukumbamba inkunzi, enifuna ukuthi ni-divorce khona niyoshadana. Ngabe ngizwelana nawe ngoba mina ngizwela yena njengamanje. Uthi yena ushada umuntu kanti umuntu unezinye inhloso. Ngiphinde ngizwele umuntu wakho othi yena ujabula ukuthi ubaba uyasondla mina nezingane siphila kamnandi ubaba uyazama. Kanti wena usufuna ukubaphuca lokho leyo njabulo uyoyinika omunye umuntu. Yeah khona. Kodwa-ke bafoko sengikukhulumile lokho asikuzile. Ake sithi besothi emakhaya nabo malume nabo gogo nabo mkhulu bayimisele ngokukusiza ubufuna kwenzakalini. Ngokwami angazi noma ukuthi mhlambe bengakwazi ukuthola ukuthi ngithi ukululeleka ngokwengqondo yabo. One cause lento isi-affectile ngisho ekhaya yabo. Cause nezingane bethu akusekho kahle yabo. Kuye kuthiwa makulu indlovu utshani buyalimala yabo. Cause ekugcineni nami isikhathi ekhaya ngisahlala ekhaya ngibuya late emsebenzini yabo nje bese sengihlezi ngumuntu obhizi yabo ngazi ukuthi nami senginamabhizinisi yabo sengumuntu ohlezi ebhizi nje bethu isikhathi sezingane ngisasenzi yabo nomndeni ebengithi ngizama ukwakha ngapha ngiyabona ukuthi impela uyashabalala futhi nezingane ziyaffecteka cause lo mdala even ngisho esikoleni nawe seyaqala usebhulisha izingane useyalwa so ezinye izinto ezenza ukuthi ngigcine ngikwazi ukuthi ngibhalele nawe la ukuze ngikwazi ukuthi ngathola usizo ukuthi ngingazama kanjani ukubuka ukuthi ngibuyele ngapha esimeni sami ngilungise isimo sami sibe right ukuthi okwama bengisaconfuse ngempela ukuthi izingane zami ngapha ngoba ngiyibuka seyisafarisha kuyimanje ngingakasithathi isinqumo sokuthi ngithi mhlawumbe ngiyahamba noma ngithi ngiyahlala kuyokwenzakalani yabo. Ngibukele emakhaya angazi mina ubafo ngiyamuzwa futhi ngiyamqonda kodwa angimuzwa. Bengifisa ukuthi mhlambe nani lapho ningasiluleka ngoba esho uba futhi yena ufuna ukululekeka ngokomqondo ekugcineni fanele athathe i-decision e-right ngoba ubafo uye osibhalele weza la i-decision vele fanele yenzeni na fanele ivune yena siyini thina siwobani thina-ke ukuthi simjaje kodwa i-decision fanele ivume yena kodwa kube uyimi hayi mina njengomuntu wala ekhaya ngiyala ngithi cha akaqhubeke nomndeni wakho omdala ngoba lento azoyikhanda angeke iphele kamnandi. Mase ngapheli kamnandi isiphikisana nani nemakhaya TV ukuthi abantu abangabulalani, abantu abangafakani emajele, abantu abangazondani. Ngoba egcineni iqiniso singalikhuluma ubafo lo munye ubanjwe inkunzi la. Kuyiqiniso lokho. Kuyokhandiwa umcebo nomndeni omusha ngamandla akhe. Ukuthi omunye umuntu ngeke akuthathe kalula lokho noma naye singeke simgqugqumezele ukuthi yenza into embi. Kodwa angeke avele ethi hawu sengisebenza nzima nje kufika umuntu ongenze lutho useyisigwili usenezimoto usenemizi ngemali yami. Angazi kodwa babuke lapha emakhaya impendulo eziningi siyesithembe nina ukuthi nizositshela right ubafo useshila iside lakhe useshila ukuthi ufisa ukululeka cela nimluleke. Nathi sozama ukuthi simuse endaweni e-right esihlezi sisakuza abanye. Hayi angivale bafethu. Is the best. Bye bye.